Once again, let's clap big hands for the Lord. Hallelujah. Ngibingelele kakhulu ke those that are viewing us on social media. We love them with the love of Christ. We are a Supernatural Faith Ministries International, a mega church, a place where we believe, speak and possess. Let's go to Daniel chapter 3, verse 17 and 18. I just have one scripture reading for today. Unovula sangifundela ngesizulu ngizofunda nami English, but ngicela kube khona ungicheckela efonini yakhe nge-TPT the same scripture Daniel chapter 3 konje sinayo i-TPT la endlini uzongivulela umama mayengitholela ngizoyifunda. Amen. If I could find it, Daniel chapter 3 verse 17 and 18. Amen. So I thought it's not there ngoba i-TPT nayidayela khona i-scripture bengabikho ku-Old Testament, but efonini yami ngiyibonile. Amen. Hallelujah. So siyabonga kakhulu bazalwane, but it's fine, don't worry. Ngicela sifundele sesinovula. Amen. Our scripture reading is taken from the book of Daniel, chapter 3, verse 17 and 18. Verse 17. Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukhonza onkulunkulu bakho, asikukhuleka esithobeni segolide osimisileyo. Amen. Hallelujah. That's a wonderful word. Hallelujah. Siyacela ukuthi makhona ungangivulele ekhona ngivulela noma sithuma umama sisaqhubeka nokufunda. Mangabe sekubanda ngizobuye ngicishe. Ngiyabona ukuthi asifana abanye bayashisela basuka nala bedumisa. Amen. But sivaleke iminyango ukuze ibe effective. Amen. Hallelujah. So awuphinde futhi novula ngesizulu those two verses. Amen. Verse 17. Uma kunjalo, uNkulunkulu wethu esimkhonzayo unamandla okusikhulula esithandweni somlilo ovuthayo. Yebo, uyakusikhulula esandleni sakho Nkosi. Kepha noma kungenjalo, makwazeke kuwe Nkosi ukuthi asikukukhonza onkulunkulu bakho, asikukhuleka esithobeni segolide osimisileyo. Amen. You can gently, if that is the case, our God, whom we serve, is able to deliver us from the burning fiery furnace, and He will deliver us from your hand, O King. Verse 18. But if not, let it be known to you, O King, that we do not serve your gods. That we do not serve your gods, nor will we worship the gold image which you have set up. Amen. So any translation it verse 17 qala ivula ngamazwi athi if the God we serve exists, uma uNkulunkulu esimkhonzayo ephila, hallelujah, uyakusihlenga kulesi sithando somlilo, uyakuhlenga esandleni sakho Nkosi. Uma enjani bazalwane? Uma ephila. Hallelujah. Hallelujah. Ake sisho la sithi our God, whom we serve is able to deliver us from the burning fire, and He will deliver us from your hand, or from the hand of whatever attacks us, or from the hands of any attack. But even if He does not save us, let it be known that we do not serve any other gods, and God, we will never worship gold images. those images. Amen. Father, we thank you, we bless you for your word, and we pray, Holy Spirit, that you speak to us this morning. First, we acknowledge you for your presence.
we acknowledge you for being amongst us. Sisho njengoDavide othi uyini umuntu. uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi umthande kangaka. uNkulunkulu wethu namandla ke nathi siyayibuza. uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi besiyini njengaleli bandla nje elincane. Ukuthi wena uNkulunkulu usikhathalele. Ukuthi wena uNkulunkulu wenze kube i-obligation yakho whenever sihlangana wena Jehova uyoba nathi. Even esingasetha eminye imihlangano eziyinkonzo esikhaleni kodwa wena uNkulunkulu you ensure ukuthi uzobulapho wena. uNkulunkulu wethu namandla wonke whatever esikwenzayo sibona isandla sakho, sibona i-assurance yobukhona bakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele namhlanje sivuselele. uNkulunkulu wethu oyingcwele ngezwi lakho eliphilayo. uNkulunkulu wethu oyingcwele elinamandla. uNkulunkulu wethu oyingcwele elinqobayo kuzo zonke izimo. uNkulunkulu wethu oyingcwele, we thank you Father, we bless you, we celebrate you. Siyathobeka uNkulunkulu wethu oyingcwele ebukhoneni bakho. uNkulunkulu wethu namandla onke siyabonga. uNkulunkulu wethu oyingcwele ukuthi wena uNkulunkulu ubhekile inhliziyo zalaba bakhona wababona ukuthi their heart postures afuna wena. uNkulunkulu wethu namandla onke ngakho Nkosi yehla. uNkulunkulu wethu oyingcwele uzibonakalise, ufakazele izwi lakho namandla akho nangegunya lakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele egameni likaJesu. We thank you Jesus, we bless you in Jesus name, amen. Azalwane, we already know what the title of my message today is the unshakable and unmovable faith. Hallelujah. I have the unmovable and unshakable faith. Nothing will shake me. Nothing will move me from my faith. Hallelujah. So that is the message. And when I look at this theme or I look at this title, ngiyabona ukuthi ayisengashunyayela. Noma msengayishumayela nabashumayeli ngelilanga basengayishumayela. It's pregnant of many things. Hallelujah. Engeze ngiqede namhlanje. Hallelujah. So I had my notes, I had my umamuyazi, I had my tablet. I had a full sermon on the tablet, but I decided to put it aside, and just let the Holy Spirit, akhulume nje kahle ngalendlela afuna ukukhuluma ngayo with regard to this sermon, bazalwane. Hallelujah. So those who were here on Tuesday, I'm just picking up from there. Hallelujah. Amen. One of the lines I used on Tuesday was that even when God does not answer your prayers, hallelujah, amen, even lapho uNkulunkulu ebonakala engayiphenduli imithandazo yakho, but ungasuki ekholweni. Hallelujah. Amen. So last sifunde khona, if I can put it into segments, these two scriptures. In verse 17, it's the affirmation of faith. I can see the affirmation of faith. Affirmation of faith. These Hebrew boys, Shadrach, Meshach, and Abednego, they say, we know He's able. Hallelujah. We are called. Hallelujah. But He uzosindisa asivikele kulomlilo and uyakusindisa esandleni sakho Nkosi. That is the essence of verse 17. That is the confession of faith in God. That is the confession of faith of the ability of God. So verse 17 is about the ability of God. We know that He is able. Hallelujah. So because He is able, He will save us from this burning furnace of fire, and He will deliver us from your hand, O King. Hallelujah. Because when we grow in faith, we need to get to a level where we are able to confess the ability of God. Hallelujah. When we are faced with difficult situations, we must learn to confirm and confess the ability of God.
Because what happens is that uma ngabe abantu besey'inkingeni, they don't confirm the ability of God. So babalise nje, but they never confess. They confess ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ma ebabusisile bathola imisebenzi, bathola imoto, bathola yini. There is a part lesikhathi behlaselekile. Laba bantu, there was no reason to thank God. But they found a reason to say He is able. Ukuthi even in this situation, lapho sibhekene nokufa khona, kodwa lo uNkulunkulu wethu is able. Mawufunda le message uyosindisa ekufeni. He will, because they were facing death, hallelujah. He will save us from death, hallelujah. So because kunefanele uNkulunkulu umconfirm ukuthi He is able. Before you see the manifestation of His ability, you must confess His ability, hallelujah. Because when you confess His ability, He's moved by your confession. He sees your faith in Him. He says to Himself, there is no way I can let down this one. Usakonfirme uzwa izwe lonke ukuthi ngizokwazi ukuyenza lento, hallelujah. So there is no way I can disappoint this one, hallelujah. So verse 17 is about the affirmation of the ability of God, hallelujah. Then verse 18 is about saying, noma ngimazi lo Nkulunkulu, ngimazi ukuthi uyakwazi, ngimazi ukuthi uyasindisana, but uma ngabe ngamsindisana, angisoze kodwa ngakhonza abanye uNkulunkulu, angisoze ngakhonza amagolide nama-images abekiwe. Ngisho ngathiwa akasangisindisi, ngisho ngathiwa akasawuphendula umthandazo wami, kodwa angisoze ayeka ukumkhona. Lento-ke ithi-ke bazalwane, ithini attitude yakho ngesikhathi uNkulunkulu engakuphenduli, ngesikhathi uNkulunkulu engakusindisi, ngesikhathi uNkulunkulu engakunikeza i-breakthrough, ngesikhathi uNkulunkulu ungakubaphendula bonke except for you. Ithini attitude yakho? Ngamanye amazwi, that is when you have to, when these boys were talking like this, they were displaying radical faith, which is unshakable and unmovable. So babethi asiyakaziswa, asiyakaziswa ngisho nawe ukufa, asisuki uNkulunkulu. Njengoba lishilo izwi kaNkulunkulu esifunde today, uRomans chapter 8 verse 35, akukho kuyosihlukanisa nothando lukaNkulunkulu. Ukuthi ngisho ukufa, ngisho labafana babebhekene nokufa, bathi kodwa siyofa kwaziwe ukuthi asibakhonzanga abanye uNkulunkulu, ukuthi asiguqanga ematholeni. Kwesinye isikhathi abantu bakaNkulunkulu basebexakekile, baguqa kwezinye izimo, baguqa kwabanye uNkulunkulu ngenxa yenhlungu nokuxakeka. Kodwa kufuneka abantu abazothi asiyukunyakaza, abathi asiyukumphika lo Nkulunkulu, abathi siyokumkhonza lo Nkulunkulu. Uma ngabe uJobe ebhekene nezimo, ngisho unkosikazi wakhe wamjikela, wathi vele umthuke lo Nkulunkulu ufe, ngoba kuyafana ugcwele amathumbu emzimbeni, kuyafana usenabantwana ufela abantwana, kuyafana usenangcebo uhanjelwe yikho konke. Wathi uJobe angisoze bamthuka, kodwa wazwakala econfessa ethi ngiyamazi umhlengi wami, athi ngeke angidele, uhlale nami ukuze kube phakade. Ngiyamazi engimkhonzayo, angisadili ngokumkholwa nje, kodwa sengiyamazi, ngoba kuyenzeka umkholo kodwa ungamazi. Kodwa mina sengigraduatile, ngadlule kumkholweni nje, sengiyamazi. Abanye bajike kumkholweni uma seyibaxakile kuxakeke, kodwa abamaziyo uNkulunkulu wabo bayommoyela. Athi uDaniel ku-11 chapter 11 verse 32, athi abamaziyo uNkulunkulu wabo bayokwenza imangaliso. Abamaziyo uNkulunkulu wabo, ngoba kunabantu abamkholwayo kodwa abamazi. Washo uJesu uma ekhuluma nabaseSamariya, wathi nina nikhonza uNkulunkulu engamazi. Hallelujah. No-Paul wababona abanye bebhala amabhodi bethi to the unknown gods, bethi kunoNkulunkulu ongaziwa. Kubuhlungu ukukhonza uNkulunkulu ongamazi. Kufanele ufinyelele kumazini uNkulunkulu so that uzongeke unyakaziswe yilutho. Jesu, kumele umazi uNkulunkulu. That is why Paul ezwakale ebhala kwabaseRoma 8 verse 28 athi for we know, akasho ukuthi we believe, uthi for we know, siyazi ukuthi kusebenzelana kube kuhle. We know ukuthi it all works for good. Noma sishonela kusebenzelana kube kuhle, noma sigula kusebenzelana kube kuhle, noma sigulelwa kusebenzelana kube kuhle, noma singasebenzi kusebenzelana kube kuhle, noma sikhona sixakekile kusebenzelana kube kuhle, ngoba siyazi. Bazalwane, lethu ukwazi, kufuneka abantu abaziyo, abangayinyakaziswa uNkulunkulu.
Kufuneka abantu abazomazi uNkulunkulu wakho. Kufuneka abantu abazomthemba uNkulunkulu wakho. Kufuneka abantu abazomkhonza. Wena ungathini umuntu akuthembe kungekho into oyenzile umuntu akuthembe. You will be very impressed. Ungagcina umenzela noma yini akuthembe kunzima, akuthembe athi kodwa ngiyamthemba loyo mama. Imagine ukuthi uNkulunkulu ufila kanjani ngabantu abamthembayo, ngisho kuthulekile. Bethi noma kungekho answer bona bebona i-answer ukuthi uyaphila. Bebona i-answer ukuthi uyaphila lo Nkulunkulu. Uma ufunde ekugcineni wathi uNkulunkulu bathi noma sebephoswe esithandweni somlilo kwabonakala owesine onesimo sobuNkulunkulu, because uNkulunkulu wavela wangenelela yena wathi laba abangikholwe kangaka angeke. Kwabuza yona inkosi uNebukadneza asifakanga yini abathathu laphayana? Kwathiwa yebo sifaka abathathu. Wathi kodwa manje ngibona owesine onesimo sobuNkulunkulu. Hallelujah. Lili iBhayibheli wamemeza wathi Meshaki, Abednego, and Shadrach, wathi izicebo zikaNkulunkulu ophezulu, wathi phumani kulo mlilo. Hallelujah. Lithi wathi akufakwe bona laba ababebaphonse emlilweni, kwafakwa bona kwayibona abashayo, baphuma nabana ngoba babethemba uNkulunkulu. Lithi uNkulunkulu wenza umthetho. Unkosi uNebukadneza wathi akekho omunye uNkulunkulu oyokhonzwa la. Angimazi lo uNkulunkulu walaba bantu, kodwa sengiyasho ukuthi kuyokhonzwa lo Nkulunkulu noma ubani oyothandaza komunye uNkulunkulu. Kunabantu abazokhonza uNkulunkulu wakho ngenxa yakho, ngenxa yokukholwa uNkulunkulu wakho. Bethi akekho omunye uNkulunkulu emndenini wakho bazothi bade bengamthandi uNkulunkulu wakho, bambone ekusebenzisa, bambone ukuba yisifazwe. Bethi akasekho omunye uNkulunkulu oyokhonzwa. Hallelujah. Hallelujah. Abakini uma kwenziwa imisebenzi ehlatshiwe kuyosho bona bethi miyekeni lo yami, bethi miyekeni. Kuyosho baba wakho, baba wakho noma athi miyekeni, athi miyekeni, asihle nje lo miyekeni lo, athi lona lo ukhonza uNkulunkulu wakho, ahloniphe uNkulunkulu wakho. Angisho mina ngokuthi ubehlaza uphelele, ngisho ngokuthi nje uhlale ekumkhonzeni uNkulunkulu wakho. Angisho ngokuthi ubukele abazali bakho phansi ngoba bakhonza amadlozi abakhona. Mina ngisho ukuthi uthembeke uNkulunkulu wakho. Bayawusho bona bethi ayibiyekeni lo yami. Ekugcineni bayothi sifanele sikhonze uNkulunkulu walo yami. Hallelujah. Fanele sikhonze uNkulunkulu walo yami. Hallelujah. Ngelinye ilanga ngahlangana nomunye umuntu engandosi. Angimazi ukuthi ngiyabona ngazongibingelela umjabulelo ukuthi hayi baba njalo mphathi ungibiza umphathi. Ngiyabona ukukhuluma ngomsebenzi asofuna hayi ngahlangana lapha ngangilekile wathetha kabi kodwa wangigweba kodwa wangizwela atshela ukuhamba nonkosazana wakhe ngathi inkosazana fanele siyojoyina isonto lalo yababa siyokhonza uNkulunkulu walo yababa. Hallelujah. Because uma simele uNkulunkulu wethu abantu bayombona. Hallelujah. Manje ngizothi mina nansi indaba nangu uNkulunkulu engaphenduli, nansi breakthrough ingaveli, nakho ukugula kungadluli. Ungayeki ukukholwa bazalwane. Simile kule ndaba yokukholwa bazalwane. Simile in this mountain of faith. We must mount ourselves. To mount kusho ukufaka izinto, ufake impande ejule phansi. Mount your faith in faith. Hallelujah. Noma izimo ithini, thani ngibhile la ngihlezi ngilentaba yokholwa, angiyakazi ngilentaba yokholwa. Njengoba silana abazalwane eSFMI sisentabeni yokholwa, sizomounta, asimkhonzeli impendulo zakhe, simkhonzela ukuthi uNkulunkulu. Ukukhonza kwethu akumotivatwa impendulo zakhe, kumotivatwa ukuthi uNkulunkulu. Kahle impendulo zakhe zilethwa ukuthi simuye, zilethwa ukuthi sibabaza njalo bese ziyafika impendulo. Hayi ukuthi impendulo iletha ukukholwa, kodwa ukukholwa kuletha impendulo. Simkholwa noma engaphenduli, noma kuyingekho kuyishedule yakho ukuthi asiphendule, kodwa sibe simkholwa azagcine siphendula. Ungafanele asiphendule, asiphendulise ukuthi hayi ukukholwa kwalaba bantu akusibe. Asimkhonze ngoba simkhonza noma. Hallelujah. We don't serve him, we don't serve him because, but we serve him regardless.
uyasiphendula awusiphenduli siyakhonza, uyasindisa uyasiphulukisa awusiphulukisi siyakhonza, uyasinika imisebenzi awusiniki imisebenzi siyakhonza, uyasinika ipromotion awusiniki ipromotion siyakhonza, uyabasindisa abantu bethu abagulayo noma bayashona uyabathatha siyakhonza, sikhonza ngoba asikhonzi sikhonza noma asikhonzi ngoba. Hallelujah. Sikhonza suki kuwe. Sidecide manje sesikuwe Nkosi. Sesiyakhonza manje. Hayi ngeke ukuthi awusiphenduli sizoyiphasa le test. Ukuthi ungasiphenduli sizolokhu sikukhonza. Asikhonzeli impendulo zakho, asikhonzeli ama-breakthrough, sikhonzela ukuthi uNkulunkulu. Ama-breakthrough ney'mpendulo nama-healing azosifica ngendlela, azosifica sikhonza, azosifica sikubabaza, sikubabaza ungasenzelanga lutho, sikubabaza ungasiphulukisanga, kodwa sikubabaza sithi mkhulu lo Nkulunkulu, sithi unamandla lo Jesu esimkhonzayo, sithi ikakaramba lo Jesu esimkhonzayo, sisho engasenzelanga lutho, but simbabaze ukuthi uNkulunkulu. Sazi ukuthi izimo zethu azimshintshe uNkulunkulu. uNkulunkulu aka-adapti njengonwabo, a-adapthe ey'meni zethu, kodwa izimo zethu kumele zona zi-adapthe uNkulunkulu. Hallelujah. Abanye bethu we are frustrated ngoba siy'thole iy'mpendulo izinto eziy'khulekayo yilungu, hayi but asimkhonze bafowethu, but asimbabaze ukukhuluma ngakhe, asisho ukuthi siyamazi umhlengi wethu, asisho ukuthi ngeke asidele, asisho ukuthi ngeke asilahle, asisho ukuthi ngeke avume sibe umphando ezandleni zey'ngonyama, uyovala namazinyo ey'ngonyama, uyovala namazinyo ukufa, kuthi ukufa noma kuthi kuyasikita-kita, kuthi ukuthi kodwa asihambe, asifi, kuxakeke nokufa ukuthi kanti banjani laba bantu, akafi. Ngabe sathe ufika nge-cancer, akafi. Ngabe sathe ufika nge-diabetes, akafi. Ngabe sathe ufika ngani nge-HIV and AIDS, akafi. Ukuthi lo muntu lo akafi. Haleluya, haleluya. Uhlezi ubabaza uNkulunkulu wakhe noma esembhedeni okugula, uthi bayethe kuwe, uyihlonishwayo, athi ufanelwe ukuphakanyiswa, unoma exakekile engasebenzi, athi bayethe kuwe, ukuthi ngisavuka nje, ukuthi ngisalala ngidlile, uyisimanga wena Nkulunkulu, uthi noma emsebenzini bengafuni ukumpromota, athi bayethe kuwe, ukuthi nje asebenza kuwo lo msebenzi, ngiyambonga Nkulunkulu, uthi noma ngabe ibandla likhulu, ama-numbers awandi, uthi bayethe kuwe, ngibonga laba abawutheni okunike bona, ngibonga laba sosha athembekile, ngibonga laba abantu abanesibindi, impumelelo iyofika, ama-praises, uthi ohlabelelayo, when the praises go up, his glory comes down, his blessings come down. Singalahlekelwa imfihlo ukuthi uyadunyiswa uNkulunkulu, adunyiswe izinto zisishaya, adunyiswe nomnandi kodwa aphakanyiswe uNkulunkulu. Uthi uPaul sengize ngabona, uthi sengize ngabona ukuthi ebuthakathakeni kwami, uthi lapha amandla kaNkulunkulu akho. Hallelujah. Uthi in my weakness, that is where I see the power of God. Uthi lapho ngihlaselekile, uthi kwesinye isikhathi ngagula, uthi sangishaya ngayizwa njengeva lento, uthi ngathandaza ngathi Nkosi khipha leli ifa, uthi kodwa Nkosi yangalikhipha ifa, yathi nje umusa wami wanele, khona uxakekile unjalo, kodwa umusa wami wanele. Ngoba kuthi abanye abantu bengenameva, bengenagulu, vele uzothiwa bavukanga ngakusasa, kodwa wena ukhulu unjalo, umusa wami wanele, umusa wami wanele. Hallelujah. Umusa wami wanele. Asimkhonze uNkulunkulu bazalwane, simkhonze. Uyabona le faith uNkulunkulu asakha ngayo, i-faith ye-good times and i-faith ye-bad times. So ngesikhathi ufica ngalona i-faith, kuyenzeka i-faith isiyenze ibe one dimensional, ibe ngey'khathi ezinhle kuphela, but kunale faith y'khathi ey'nzima. Bazalwane, but noma ingafiki ikhathi enzima, mina nabashumayeli bami ngeke siyeke futhi ukuyishumayela ifaith yezikhathi ezinhle, sishumayela kinise ezikhathini ezimbi, ngoba uNkulunkulu wethu is able. Uyakwazi bazalwane, uyakwazi. Sine faith for every occasion.
Bring success, we've got faith for it. Bring suffering and lack, we've got faith for it. Bring sickness and persecution, we've got faith for it. We'll never be diagnosed of zero faith. Hallelujah. Uma igazi lethu lithathwa kutholakala ifaith iningi kakhulu. Hallelujah. Makuthathwa igazi siyokwenza ama-test kutholakala hey uyazi asibone ifaith. Ayisiningi kakhulu. Hallelujah. Kutholakala ifaith. Udetect ifaith. Hallelujah. Ukuthi hayi kunegciwane esingatholi kahle igama lalo ifaith. Hallelujah. Ilona silibona, that's a diagnosis. Ukuthi sibone ifaith. Hawu kanjani ngoba ngiyahlupheka kodwa sibone ifaith. Ngoba ngisebenza ngoba ngiyagula kodwa sibone ifaith. Hallelujah. Uthi Jobe ngiyamazi umhlengi wami uyaphila. Ha uthi ngekamde kanjani Jobe ngoba usinto sabasathandazeka usinto. Ucwila amathumba emzini kanjani Jobe ngoba usenabantwana. Kanjani Jobe ngoba usenangcebo kodwa uthi Jobe umhlengi wami uyaphila. Ngiyamazi. Ngoba akadifinwa izinto enginazo, akadifinwa izinto engidlula kuzo, udifinwa ukuthi uNkulunkulu, and uNkulunkulu oyikhathi zonke. Ngiyazi ukuthi noma ngene emlilweni kodwa ungena nami. Ngisho njengoba uDavide kumaHubo 23 noma ngihamba egodini lethusi lokufa angiyiwesaba. Okuchaza ukuthi nokholwayo uyahamba egodini lethusi lokufa. Ungacabanga ukuthi khamba abangakholwayo, thina esikholwayo siyahamba egodini lethusi lokufa kodwa siyiwesaba. Kuyanokho ukufa ongawadoda. Hallelujah. Kuyanokho. Ngitshelile ngolosibili ngahleka ukuthi ngaya kwi-operation ngakubona ukufa. Ngayibona ikhona esingilandile ukuthi ayiwoza manje. Hayi ngayibona ikhona ngabona ukuthi hayi. Ngabona ngaba njengoStefano wabona izulu livuleka ukuthi hayi. Kodwa ke mina hayi angavuma njengoStefano. uStefano vele kwakuyi-assignment kaNkulunkulu wavuma wathi hayi wathi Nkosi ngiyabukela ukuthi hayi mina ngathi hayi angihambe. Ngalezi ikhora futhi ngathi akuzona ezasembuzweni ngami. Mangiyayibheka ngalinobusathane lezi ikhora ezingilandile. Hallelujah. Namhlanje ngiyaphila 5 years later ngishumayela izwi kaNkulunkulu. Hallelujah. Ngoba ukufa kuyafika. Siyahamba egodini lethusi lokufa. Hallelujah. Ngaleso sikhathi ngagula kwathiwa ngadli. Ngangadla kuthiwa ngaphuzi ngisho itiye, ngaphuzi ngisho amanzi. Ngiphila nje ngendrip. Ngathi mina bakithi ngathola nje ngisho ijuice, ngathola nje iyogurt, ngiphila nje ngendrip for over 9 days. But ngaphila because uNkulunkulu unomusa. uNkulunkulu unamandla. Hallelujah. Ngaze ngangicela yena ngomama wathi hayi ingane yomuntu izofa phela manje. Wayokhala ngidokotela wathi hayi ingane yomuntu phela manje. Webona ukuthi singakanani ngane vele ebeyivele kakhulu vele umntwana wami. Wathi udokotela hayi uthi ahambe umthengele yogurt ehholisi. Uyayiplain yogurt nayo. Ingabi iflavor. Awungajabula la iyogurt wawungathi nje kidla ibuffet. Awungasajabula. Ngavela kakhulu phana Sunday ngenxa yokujabula nawo. Ngiyabonga maqaba. Ulamba womgalela. Wakafika umama wamfica lo ndodana ephuza ikhokho wathi ubheka ukhohlakele ngawo. Udla ikhokho lana. Lekho abadala betasiyeke. Hallelujah. uNkulunkulu uthembekile. Hallelujah. Kumele simkhole uNkulunkulu bazalwane. Kumele simkhole sesishaya. Kumele simkhole kunzima kodwa simkhole uNkulunkulu. Namhlanje ngizodeclare bazalwane. Based on Daniel 3 verse 17 ukuthi God is able. Ukuthi whatever you are facing, God is able. Ngizomemezela ukuthi this is the moment of God. This is a Kairos moment. This is the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. Ekukhuleni kwakho it's the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. Kuma-finances akho, kwi-career yakho it's the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. Kuma-studies akho esikoleni it's the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. Esimene sinzima obhekene naso it is the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. Hallelujah. It's the moment yoku-intervene kaNkulunkulu. It's a moment that uNkulunkulu will respond to your faith. Hallelujah. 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 It's a moment kaNkulunkulu bazalwane. Isikhathi sikaNkulunkulu. Isikhathi sokungenelela kaNkulunkulu. Noma ngabe yini bazalwane.
kodwa uNkulunkulu uyangenelela. Ngizomemezela nje ukuthi uyakwazi, uyakhona bazalwane. He's able. He has the power to rescue us from every situation. Shilo David uma ibhekene noGoliath wathi ngabulala ibhele, wathi ngabulala iGoliath, wathi iGoliath ayibamba ngalezi zabe zakhe, ngayidwangula, wathi nawe wena mfilisti ongasokile uzofa namhlanje. Washo ukuthi wena ngizokwenza ibuffet inyoni zezulu sizoyithathela ziyithathele nje bonke ezikudingayo, ziyithathele ama-ribs, ziyithathele ezangaphakathi, kuzoba ibuffet wena. Hallelujah. You know, umuntu okholwayo lo on the edge of death, because as a 17-year untrained boy, he was at the edge of death. Kuyabekezelwe ekholweni bazalwane. Uyazi ukuthi wena you can be a king, kodwa uthole isikhathi sakhe sikashaya. Uma efika umprofeti uSamuel kwaDavide, washo kuJese ubaba wakhe wathi awulethe lamadodana akho. Wawaletha asawu6 lokho edlule lokho ethi ayakusiyo, aphinde edlule athi ayakusiyo. Wathi ekugcineni wabuza ngoba uNkulunkulu wayemtshelile phela ukuthi khona indodana la. Wabona uSamuel ukuthi no, kumele ngibuze ayisekho. Wathiwa ayisekho, kodwa ngekukhona ngokulamba okufanyana nomuntu kwathiwa mlande lo. Kuthiwa wathi mayengena wona iBhayibheli emthatha lithi wayehandsome, lithi wayebukeka, lithi wayethandeka, lithi wathi nangoke. But manje wathatha amafutha wagcotshwa kodwa wangaya esihlalweni sobukhosi waphindela ukuyowelusa. Bazalwane, wagcotshwa waphindela ukuyowelusa kwaphela iminyaka, you know, about 10 years. Kodwa inkosi egcotshiwe kodwa yena ekubana nezimbuzi. Wangabuza ukuthi kanti siphi isihlalo sami sobukhosi, waqhubeka wathembeka kuloko. Kunamakhosi la agcotshiwe kodwa wakabekwa esihlalweni. Kodwa kumele aqala behave njengamakhosi esesehlathini. Hallelujah. Lithi wathi uDavide uSawuli, inkosi uSawuli mangabe ephethwe amadimoni exakekile, kwathiwa akubizwe, kwathiwa ufuna umuntu ozomdlalela kamnandi hamba amculele, kwathiwa kubizwa yena lo Davide lo. Wabizwa kuthiwa mayedlala amadimoni asuke kulona, because umuntu owesikili, umuntu oyegcotshiwe, egcotshwe wathi noma ubhala nje ukuthi noma ngabe ebhodini lethusi lokufa akumnandi uyasingelwa, usingelwa uyena uSoli ngoba uyabona ukuthi uzomhlasela. Kodwa uNkulunkulu avele enza uNkulunkulu indlela ukuthi hayi akaphile lo muntu ngoba uyozafinyelela esikhaleni. Athi uNkulunkulu ngizongena khona la ekhaya kwaSoli, ngithathe indodana yakhe uJonathan, ngiyenze ibe umngane ngalo, ngiyenze imtshela onke amaqhinga kababwayo ukuthi on such and such a day uplano kokubulala indaba iphume khona la. Lithi iBhayibheli wamthanda uDavide uJonathan, wamthanda njengomfowabo, wamthanda baba moya munye, wathi lapho ufa khona ngiyofa khona. Yingakho uDavide sekhumbula ukuthi ukhona yini endlini kaJonathan, ukhumbule ngasekho esefile uJonathan. Hallelujah, ukuthi ukhona yini nakhona ufa nje, ufa uyolwa naye uDavide umngane wakhe. Hallelujah, uthi ukhona yini engamenzela nje umusa. Kwathiwa kukhona nje kuyishosha kuyixhwalanyana, wathi emletheni wahlala namakhosi ngenxa kaJonathan. Hallelujah, hallelujah. Ubhala nje ngoba ngo-118 verse 17 uthi angiyufa ngiyawuphila. Ngibabaza imisebenzi kaNkulunkulu, ubhala uyabaleka kusemzimbeni kodwa uthi angiyufa. I-confession yakhe noma ephekene nokufa uthi ngiyanqaba ukufa. Uzabhale kwenye indawo uthi weNkulunkulu, kanti wena uyakhonzwa le ndaweni yabafileyo na? Kungani ufuna ukungiyekelela ngife ngoba ngeke ngikwazi ukukusebenzela uma sengisezweni abafileyo? Hallelujah, hallelujah. Ngempela uNkulunkulu wambeka waze waba yinkosi yakwaJuda. Hallelujah, waba yinkosi yabaJuda. Wathi khona esemncane kangako engakabiki esihlalweni sobukhosi, lithi iBhayibheli uSawuli wayempini wabulala aba-100. Lithi kodwa uDavide wathunywa ukuthi angabulala abantu aba-100, wabulala ama-thousands. Lithi kwazwakala abesifazane bethi uSawuli wabulela ama-100 akhe kodwa uDavide wabulela ama-thousands. Yamphatha kabi lento uSawuli ukuthi lo mfanyana kuthiwa ubulela ama-thousand. Ukungconywa abantu besifazane is because kwakuwumuntu omdumisayo uNkulunkulu. uDavide wawumuntu
amthumisayo uNkulunkulu amthumise emnandi amthumise Jesus. Yuye phela obhalayo kumaHubo 34 verse 19 othi aqala verse 18 athi akayivuma ngisho amathamba ukuthi nje athinteke bese ethi iningi inhlupheko zonke zolungileyo kodwa uJehova uyamkhulula kuzo zonke. Hallelujah. Uthi akayivuma ngisho unyawo lwami lushelela, akayivuma ngisho amathamba ami athinteke. Hallelujah. Akayivuma nathi uJehova bazalwane. Singayiyeki lento yokholo. Asikhembe. Umuntu mayesekhembile usuke ehleza akanyakaza. Abelungu bathanda ukuhamba bayokhempa entabeni, bahambe namathende bayokhempa khona noma ngabe ithwaliyana babuye ekhempini. Asingasuki lento yokholo. Noma kufika ukufelwa, noma kufika ukuswela, noma kufika ukuxakeka, noma kufika izikweletu, kodwa sitholakala esikhempile kule ndaba yokholo. Hayi bazalwane. uNkulunkulu is looking for disciples abazodlala. Mina I'm training the disciples abazodlala. I'm training abantu abazothi wasithembisa nomfundisi ukuthi it will be breakthrough only. No. Zikhona ikhathi zokunethwa, zikhona ikhathi zobunzima, kodwa sizodlala. Hayi bazalwane, ngeke siwushintshe lo mlayezo. Asishintshe leli vangeli. Asinalo ivangeli losizi. Ngeke sishintshe sishumayele ngosizi. Sizoshumayela ngalokho kholo ukuthi noma sekunzima kodwa siyamkholwa uNkulunkulu. Asizokushintsha ivangeli lihambisane ney'nhlupho zakho, but sizoshumayela ivangeli elizophoqa iy'nhlupho zakho ukuthi zi-adapte to ivangeli esilishumayelayo. Angeke usizwe mntakababa sishumayele izimo zakho, but sizoshumayela ivangeli elizokuthakula ey'meni zakho. Sizokufica usemkhukhwini ozowela kuwe, sifike sithi ngicebile kakhulu. Sificula nawe xa ukimi Nkosi. Usho kuwo lo mkhukhu, usho ngena kudla sithi ngicebile Wemntakababa asizokuphuthumisa impuphu nerayisi kuqala lezinto. Sizokushiya uva lokho. Sesikhonfisile ukuthi ucebile. Asizokujaha ngamarayisi. Bayahlupha abazalwane bamarayisi ney'mpuphu. Ngoba bangabe sephelile amarayisi ney'mpuphu ababe besemkhonza lo Nkulunkulu. Ngoba kazange bemthande lo Nkulunkulu. Bathanda iy'mpuphu zakhe, bathanda amarayisi akhe. Hayi asizukuza nerayisi, sizuza necebo. Sithi ngicebile. Yes. Sizotha lento ezoletha amarayisi amaningi. Sizotha lento ezoletha izikhweni. Sizokushintsha isivumo sakho sikhuluma ngokuhlupheka. Sizokunika isivumo sokuceba. Sizokunika isivumo sokuphumelela. Sizokunika into ezoshintsha izimo zakho. Siyazi ukuthi ibandla likaNkulunkulu kumele libahambe labantu abahluphekile, kumele libasize. Nathi sokwenza lokho, kodwa akusikona lokho kuphandlele. Siyibandla, asiyona i-charity organization, kodwa siyibandla likamoya esizotshela abantu ukuthi ukhona uNkulunkulu osindisayo, ukhona uNkulunkulu oprovidayo. Sizothenga abantu abangezokuncika amakrosa, kodwa abazoncika uNkulunkulu ongaletha amakrosa ngaphezulu. Hayi bazalwane, asiyona ibandla lamakrosa, kodwa siphethe into. Siphethe into enamandla, siphethe into engaletha amakrosa, siphethe into eletha healing. Awukhona uNkulunkulu. Lenzile leli ibandla lamakrosa, ngiyalazi. Ngidlulile kulona ngabona ukuthi abantu bamakrosa bayahamba bengasekho. Ngiyalazi. Ngijabule nami ukuthi akugcwele. Ngibalande nangemoto yami. Umekazi kamakrosa ngithi ngiyabalanda. Vele kuthunyelwa ingane encane ethiwa angomtshela ukuthi hayi asisi. Sebhizi. Sengihambile ngemoto yami. Ngaqhuma lapho fanele ngidecide ukuthi am I a pastor noma I'm a chauffeur
Noma i-Uber ngabona no, I'm not an Uber. I'm a pastor. Hallelujah. Angiyeke uba u-Uber, angibe umfundisi. Hallelujah. Sizokutshela ukuthi siyabona uNkulunkulu sicebile. Siyibona ingcebo. Hallelujah. Siyibona ingcebo. Athi wahlabelela ngiyibona imiqhele yegolide ngaphesheya. Ngiyibona ngingapha kodwa ngiyibona ngaphesheya. Kuvuka indumiso enhliziyweni yami noma singishayile kodwa ngibona imiqhele. Futhi akusiyimiqhele nje noma yani egolide lemiqhele engiyibonayo. Hallelujah. Sengiyamemezela namhlanje i-confession yakho ayisezona ukuhlupheka. I-confession yakho incebo. Hayi ngoba unomsebenzi, hayi ngoba unebhizinisi, but because unoNkulunkulu wengcebo. Hallelujah. Ngizomemezela nje ingcebo kuwe ungenalutho njalo kodwa kunoNkulunkulu wengcebo. Ngizomemezela i-healing kuwe ukhulu njalo kodwa kunoNkulunkulu we-healing. Ngizomemezela i-freedom kuwe u-stressed, u-depressed njalo kodwa kunoNkulunkulu we-freedom. Ngicebile ebazalwane, asibe ibandla senze umsebenzi wethu. Umsebenzi webandla, before you talk about helping people, sending across, umsebenzi webandla ukuletha isibusiso esicebisayo esingadezizulisizi. Umsebenzi webandla ukuletha amandla, singacompete no-government. Hallelujah. Ukhona u-government ukwenza ama-grant, ukwenza o-350, ukwenza ama-grant, ukwenza imixhaso. Ukhona u-government asingabambisani naye mfowethu. Akenze umsebenzi wakhe nathi senze uwethu. Thina sizokhuluma izinto kamoya ezizala zonke, ezizala imiqasho, ezizala yonke imali engaphezu kwama-grant. Lowo msebenzi fanele siyi-understand ukuthi so thina sekucabanisa u-government, asiwu-government. No-government asoze abayithi, nathi asoze sabawuka. Siyibandla thina. Siyibandla. Siyibandla bazalwane. Siyibandla. That is why noma uNkulunkulu esibusisile esenza i-charity, sinika abantu izinto, asikisidingo sokuthi sishuthe abantu mana la ikuze kwaXhosa sishuthe bonani senzeni sizuphalele. Hayi, asiyenzi leyo nto leyo. Hallelujah. Asiyenzi leyo nto. iBhayibheli lithi isandla sokwa-right asikazi esakwa-left esikwenzile. Asikwazi ukumisa abantu amaXhosa. Asifune ekungconywa abantu, ukhona uNkulunkulu. Siwenza ngasenze kuthiwa abenzi lutho lapho, ukhona. Because uma sikwenza lokho besifuna ukuncanywa abantu, uthi Nkosi iyasebenza nabantu. Hayi, asifune ukungconywa abantu, ukhona uNkulunkulu. Asifuna ukubiza abantu abaningi, ubona kushutha namaCross, asihambeni nathi siyakwazi wathola amaCross. Hayi, sifuna ukuza abafuna uNkulunkulu. Siyawazi umsebenzi wethu, siyibandla likaNkulunkulu. Singabantu bakamoya, sinamandla, sidynamic. Hallelujah. Siyamkholwa uNkulunkulu. Simkholwa noma kungekho lutho. Simkholwa noma sishonelwe. Simkholwa noma sikhule. Siyamkholwa uNkulunkulu. Hallelujah. Simkholwa noma sibhekene nokufa. Vele phela kahle kahle into ezo simkholwa noma sibhekene indaba ukuthi asifi thina. Ubuyazi leyo mfethu ukuthi asifi. Noma sifa kodwa siyaphila. Hallelujah. Noma sifa siyadlula njengephasage khona la siyophila khona. Manje asikwazi ukukhathazeka ngokufa ngoba asifi. Hallelujah. That is why uPaul mayebhala kwabaseFilipi 1:21 athi to die is gain. Hallelujah. Hallelujah. Athi but you know athi to die is gain. Hallelujah. It's gain. Ngoba siyobonana noNkulunkulu. Asifa asibulalethi. Asifi. Ungasicwaba namhlanje usithole sesiphila kwenye indawo. Hallelujah. Ucelebrate umngcwabo wethu namhlanje uthole sesiphila kwenye indawo. Kodwa sisaphila. Fanele sibe ne-impact.
leli ivangeli esilishumayelayo libe ne-impact for generations to come. Sizafunda ngoba uBhemu, sizafunda ngoba uNgidi, sizafunda ngoRay Macaulay, sizafunda ngoJohn Wesley, sizafunda ngoMartin Luther, ngoba amadoda aphila wase kwaba nempilo. Sizafunda ngisho ngoba uGumbi, ngoba amadoda aphila. Ivangeli laseliba nempilo. Sisaphila akube ne-impact. Sisa-exista njengebandla akube ne-impact. It must not be about the fancy name we have, but it must be about the impact of the gospel we preach. Hallelujah. We are here to remove the poverty mentality. We are here to remove the sickness mentality. Asifuna abantu bancike ezintweni eziphathekayo, kodwa sifuna bancike kuNkulunkulu. Hallelujah. Sifuna benze njani bazalwane bancike kuNkulunkulu. Sifuna bancike kuNkulunkulu. Kodwa sinayo wisdom kaNkulunkulu. Ukuthi uNkulunkulu asikhombise ukuthi lana sekhulekiwe, kodwa kufuneka siyikhona lapha. Sekhulekiwe kodwa ayikiphuka lapha. Siyakwazi ukusikena lokho. Sibona sizokushiya uNkulunkulu kuphela. Ngempuphu kumele siyishiye. Ngoba inkande leleziko. Kodwa more than that sizoletha isibusiso esizogcina sikhiphe ngoba impuphu yethu izophela next week. Kodwa isibusiso esicebisayo soze saphela. Hallelujah. Ebazalwane, imali akusiyonto yokudlala. Imali akusiyonto ohamba uyinika noma ubani. Umuntu ongamazi nongamazi akusiyonto yokudlala imali. Imali is spiritual. Imali yakho ungasetshenziswa yona ukuthi izinto zakho ibhajwe. Don't be careless about your money. Lalela uNkulunkulu. Noma qhamuka umuntu la ehluphekile, lalela uNkulunkulu. uNkulunkulu bengavumi challenge uNkulunkulu akubusise. Uma abuza ukuthi uNkulunkulu akavumi. Mayevuma uNkulunkulu mnikeze because imali akusiyonto yokudlala. Abanye abantu babhajiwe imali abayikhipha zona bayinikeza abantu. Hallelujah. Kwayizo lezo mali okusetshenzwa ngazo ukuthi sophinda lungelo yilutho. Abanye abantu beza kungabahlubekile kanti beze ukuthi sifuna nje lesayibanga esuka kuye ukuze sizoqeda. Kodwa uma ubanikeza ifaith, mfowethu, ngeke beyithakathi ifaith. Ngeke beyithakathi ifaith yakho. Hallelujah. Ubaletha kuJesu bathola insindiso, ngeke beyithakathi insindiso. Washo uJesu wathi ningilandela kangaka njengoba nibonela abofishi nabona lezi zinto. Uma ngasuka labo fishi kusuka lezi zinto sophinde ngilandele. Hayi bazama abantu abasilandele ngenxa yevangeli ukuthi asiyabalandela. Wena bawakhipha amakhosi noma bawakhipha laba siyabalandela laba. And masifika kubona sibuya sesinobufakazi ukuthi hayi kwenzeka izinto. Ngathola nomsebenzi kade ngawutholi. Ngathola nokuphila kade ngakuthola.